Sinibingelele futhi bazalwane nangalesi sikhathi egameni lika Jesu kwaze kwamnandi kuba la uyabona ukuthi sihleli sibukela ibhola nezinsizwa zase-Orange Farm. Kuyadlalwa, iy'nsizwa ziyadlala, kudlalwa ibhola. Yabazi-ke nabantu bebhola ngeke bathinte ngebhola. Kodwa-ke besifuna ukukhuluma ngale nto why kusemqoka ukuyinika isikhathi sokuthi ufunde, uthole ulwazi, uyolufuna ulwazi ngezinto ey'nhlobonhlobo obhekene nazo empilweni yakho. Thathe nje isikhathi uyabona ukuthi okay, yini engenza ngingabi nayo imali? Hamba ufunda nje ngalo. Yini eyenza abantu abaningi abaseduze kwami bathi ngihlanya ngekhanda? What are the possible reasons? Ungene deep into that. Enye yezinto ezenza abantu bashintshe uma sebebuye ema-university noma kuma-college noma kuma-different institutions of training is because basuke sebethole ilahle lolwazi leli yalahle athi Isaiah lithinta indebe zakhe la bazalwane uyabona futhi nelanga makuthiwa babheka kuye phezulu bakhanye ubuso babo. Uyabona ukuthi khona izinto iBhayibheli elizama ukuzisho kodwa ngoba likhuluma nabantu abalizwa ngendlela abatsheni ukuthi abalizwe kanjani abalizwa, futhi ngoba likhuluma nabantu abaphuphuthekisiwe. Ngoba uJesu efica abantu bengayiboni into iphambi kwabo, ukuthi umuntu uhlukumezekile, ukhubazekile, umgqibelo. Mina ngiuJesu uNkulunkulu odale konke, onamandla okumsiza. Uma ngimsiza kuthiwa ngimsize ngeSabatha, bekungafanele ngisebenze lesi simangaliso. So uJesu wayengalwi nomthetho kodwa wayelwa nenhliziyo yabantu ababehlulwa izinto ababezenza ngasese, ebese befika phambi kwabantu bezofaka ipressure kubantu, bethi kubantu abenze izinto kwabona ezibahlulayo, ebese benza sengathi bayazenza bona lezi zinto. Ingakho kuthiwa abaFarisi, abaSadusi, abantu laba ababe-clean ngaphandle kodwa ngaphakathi kunezinto ezithize nabo abazi kahle kamhlophe ukuthi ziyabahlula, kodwa mebefika. Yingakho kwaze kuba nalento ekuthiwa isazela, noma kunalesi sidingo, benale compulsion yokuthi umuntu ebanjwe oqotsheni kufuneka sivele simphanishe ukuze sizijustify emehlweni abantu ukuthi thina lento si-against yona. So uJesu wafika wa-challenge wonke lawo ma-activities. uJesu akayi-challengeanga ilo ngoba kwayona ilo yayiqhamuka kuye. Umthetho ungokaNkulunkulu, umthetho ungcwele, ngoba umthetho yindlela izinto ezenziwa ngayo ukuze zenzeke. Ukuphambana nomthetho, uma ungagezi ekuseni uzoluka. Akusho ukuthi ngoba sesamukela uJesu asagezi sesogezwa umusa. Muke wayekugeza nje ekuseni, wangageza kwaze kwashona ilanga, nangakusasa uzobe luyizwa nje feedback kubantu bethi hawu cha-ke sikhumbuzo, futhi bazokunika i-feedback e-brutal ngoba kuzosho ukuthi things that are used to clean yourself are provided. Why are you not cleaning yourself? Sesidluleke bazalwane, singene kule ukuthi sinenselelo bazalwane yokuthi si-encourage zonke iy'ngane, futhi ingane yami, hamba funda ukuze uvuleke amehlo. Uyabona nje kufana nalezi zinto ezenzeka in this country, phela bazalwane ngeke sibe yimpumputhe kuze kube phakathi. Uyabo ezukhula
kukhona izinto abantu ababezenza zobuthakathi nemithi bezenza kuwena beyitshena ukuthi uzofuya ingane kanti uyakhula. Kanti uyakhula. Kube khona izinto abalimi bezenza abantu kanti uNkulunkulu uyakupreserve ukhule. Ebese uyaqashula obhedaneni. Uthi masungale eqekelele kwentaba. Uma uthi uyabheka emuva ubona ukuthi hawu. Kanti ngenkathi ngithi ngiyafunda kungafunde kwakwenzeka ukuthi kumina. And futhi ke umoya engcwele uyingozi kabi ngoba uyayi umanambule yonke into ke nje. Yabo yonke into imanimbule kwezinxezesele nje. Yonke into ibesowubala ke nje. Uma uhamba nomoya engcwele bazalwane umoya engcwele umana ube ingozi yomuntu ngoba umoya engcwele ukufundisa nalento yokuthi phuma emsindweni. Yabona ke maye sesho njalo ethi phuma emsindweni. Ngoba uMose wayephuma kubantu anyukele phezulu. Yini le reflection, devotion, quiet time, ayodla amathambo engqondo, ayohlala noNkulunkulu. Ingakho nami ngikuthanda mina I'm active most of the time ebusuku. Why sikhumbuza ebusuku suyathakatheni? No. Ebusuku abekho abantu will conflict my thoughts. Ebusuku abekho abantu will intrude my train of thought, my pattern of thought. Mangicabanga ngento ngiyakha la ekhanda ngiyakha ngize ngiyiqede ebusuku ngoba akekho umuntu ongiphazamisayo. Makhona idea engiyakhayo la ekhanda ngiyakha ngize ngiqede bese beyavuka ke ekseni ngo6 abanye bavuke abanye balala ngo12 yabalinda nje abantu balale nemsindo yabo nayo yonke lento yabo bese uyavuka wona ngo12 uhlale uze kushaya u5 thola isikhathi esana ulale emini ebusuku uvuka uhlale nezinto. Kukhona izinto uNkulunkulu azambulayo bazalwane. Ukukholwa kulula kabi. Uyazi enye into engisanda kuyithola ukuthi ivangeli elishunyelwa kubelungu alifani nevangeli elishunyelwa kubantu abamnyama. Did you know that? Ivangeli elishunyelwa kwena alifani nalelishunyelwa. Leli elishunyelwa kwena linamaketangu leli elishunyelwa kwena. Uyalizwa nawe noma lehla ukuthi yabo liza na nguvu zagiza. Basho njalo ama-Tanzania athi liza nezibopho zengqondo, liza nama strongholds. Ivangeli elishunyelwa kwena uyalizwa ukuthi lijiyile and uma careless lingagcina ligcina uphofuka. Yabo nje enye yezinto I'm arguing ukuthi sine majority abantu abangasebenzi. Why abantu abangasebenzi singenza uhlelo lokuthi ke ngoba abasebenzi baningi izinsuku ezibusy ngokwezwe uSaturday noSunday, economically busy days it's Saturday and Sunday. Why kuthiwe lezo insuku zo2 akube izona insuku la sihlala phansi khona? Ungathi angihlale phansi ngomgqibelo nangesonto la khona abantu abakade besebenza from Monday to Friday beyodla imali. Uthi wena ngihlale phansi ngalezo insuku. Kufanele ngisebenze ngalezo insuku. Ngisebenze, ngishumayele emabandleni, thola imali. Hambe nginandisa, hambe ngenza lokho bese ngimsomlungu ngiyakhonza. Vele quiet ngimsomlungu. Usuku ke lolu engalihlukanisela uNkulunkulu. Hlanganeke sikhonze. Kodwa Saturday and Sunday economically njengomuntu ongasebenzi ongayithola income from Monday to Friday, abantu abayithola income Monday to Friday bathola ithuba la ngo Saturday and Sunday ukuthi bayenze income. So that is why ngalezo insuku kufanele ngibe enabled. Why ngihlaliswa phansi ngalezo insuku? Mangihlaliswa phansi ngalezo insuku imaphi ama activities nama structured approaches enginikezwa wona ukuthi ngwa apply ukuze ngikwazi nami ukuyithuthukisa. Ngeke ngihlalise phansi ngesonto, ngeke ngihlalise phansi ngomgqibelo, ngeke ngihlalise phansi ngolesihlanu. Those are economically busy day. Abantu who are wealthy basuke benza imali ngalezi insuku ezu3 no. Uyenze ehleli nawe lapha esontweni, uyenze ehleli nawe ku whole night prayer leyo ngolesihlanu, uyenze ehleli nawe ngomgqibelo, abuye futhi akuqolozele from Monday to Friday. Uyenza throughout the week imali, kodwa when awuna income ulibela ukhipha. And these are the things cause i-contention.